Sithokoze sibingelele nina bamanzi. Ake sikhulumeni ngethongo nedlozi lamanzi. Uma sikhuluma ngethongo lamanzi sikhuluma ngomoya ohlambululekile wogogo nomkhulu ofika phezulu kwempilo yomuntu nesiphiwo esiwubizo lokwelapha ngempande nezikhwama. Lo moya uhamba nezinzuza namakhosi nezithunya. Bese kuba khona idlozi lamanzi eliba umndawo, imvamisa elingahlambululekile, lihamba namakhosi izinzuza, lithumela isithunya samanzi ukuze sikubonise ukuthi likhona ledlozi phezulu kwempilo yakho. Uma sekuze kwafika wona umndawo, kuwena kuyonakala umndawo. Umoya ohlala ikakhulu esiswini usenze sigcwala umoya, sibe namahlaba, ama-ulcer, uphathwe izinso, iqolo namajakamba, nomdikizo oyingozi ongagcina sowushawa uhlangothi, izinyawo ezilumayo, ezivuvukalayo, ezibandayo, nezandla ezibandayo. Uma unomndawo uzoboniswa kakhulukazi izimfihlo zamanzi. Umndawo unolaka, nomuntu ombethwe umndawo uba nesimo solaka, angazwani nomsindo, izindlebe ziyaluma, ziphuma amanzi, amehlo ababe, angaboni kahle, umzimba olumayo, isinya esibuhlungu, uhlale esibelethweni, uchithe izingane, ukufake isichitho, abantu bakunuke, nangesimo sokuthakatha uphenduke isilwane, ulale nawe ngaphambili nangemuva, awuzwani nemithi engcolile. Liyakupha liphinde likuphuce imali uma lingakalungiswa. Uphuphe into eyenzeka, ube nomzwangedwa, uhlale wedwa. Uzoboniswa ungena phansi kwamanzi, ufica abantu bakini, ubonisa inyoka enkulu, eyelo, emnyama, egreen noma eshintsha imbala. Uboniswe inkomo emanzini, uboniswe imbuzi, uboniswe imali semanzini, uboniswe ufish, imvubu, uboniswe ibridge uma ngabe silikubizela ukuthi ufuna ukuthi ulilungise. Uboniswe idada nezinye izinyoni zamanzi, uboniswe ushaka, inkosazane yamanzi bebehamba nenzuza, amabhubesi nezingwa zisemanzini uma behamba bayamakhosi, izingane esemanzini, imali esemanzini, uqamu, inja yolwandle, umkhoma, ukubika udlozi elidala lokhokho. Uma selinolaka uzoboniswa umfula udungekile. Uma ngabe uthi uzama ukuwela ungaweleki, umfula onamanzi axabhayo, inyoka emakhandakhanda okanye ekhanya ekhanda. Uzoboniswa abantu abagqoka amasudi. Idlozi lamanzi lizokubonisa kakhulu sesikoleni ngoba nalo lisho ukuthi kuningi okusuke kufuna ukuthi ulifunde ngalelo dlozi. Lihamba nomnona, liza nenhlanhla, umcebo. Uzobonisa ubuhlalo obu-blue, yellow, white, green, black, orange, nobuhlalo obuyintothoziyane, ingwe, black and white, ne-blue, injeti emaroon, namanye amabhanje amaningi ngisazobuye ngiwachaze. Umndawo idlozi elinamandla, nalo lizokwenza ukuthi kube khona ukudla okugulisayo okanye ungafuneki. Liyakhuleka ledlozi, abanye babo baboshiwe basesigodini sosizi. Lizokuhlupha kakhulu uma usafunda esikoleni nasemsebenzini, likuvale ukuba ungawutholi okanye ube nezinkinga khona emsebenzini, uvukelwe izitha. Lihamba nomlozi onamandla nobukhosi, umnono, liyalapha, lihlala nasolwandle. Kuningi nje esingakhuluma ngalo ngeke sikuqede.